Oh shit, cheese picks on me. I know each is among a crummy camera. Each is picks another. Gebagos. Yeah. Sanbonani. Dr. School, Nilo. School. Sabingela ngihamba nongculaza. Nathi uneyimendlela so ngiya nongculaza. Sisendaweni yasemzindo. Sendaweni yasemzindo sizogeza umuzi la. Nginengane la kulomuzi so nginamacala la kulomuzi so solungisa leyo nto. So ingakho ngila but I will take you the process ezinye izinto engize ngizikhulume ezinye ngizozikhuluma. So ngilana ke ngila contents kangani noma network noma yini la indawo nakomzindo be network ayikho abakhona umaligaju kakhulu la suthi bahambana ne network so ngila ngizohlawula umuzi ngizogeza umuzi ngihlawule so bathi akube khona inkomo osisikhoma semali bambalani kulasa eksangala so bathi akube khona inkomo yemali kube khona nele yankomo le so now so silana ke manje na ke sizokhokha yabo sizokhokha but we believe ukuthi sobuya noshinji ave so asile kuzolobola la asiloboli sizohlawula umuzi uma engana ngithandana yasahlukana futhi asizondana but bangikhulisele ingane yami indala so ngizokhokha lokho khona bathi kufuna kube imali abanye kube koboya so kwemali khona kwemali so banika imali khona imali lilonke nje sizokwenza lo mcimbi lo mesidlula kulo mcimbi ke siqhubeke siye phambili sizothatha imali sini kubhuti omdala kubuye ozokhuluma sizokhokha ke la ngibambezele ngidlule ebank nami ngoba phela nginayo imali ehlezi cash ngidlule ebank ngathatha kwemali so that's why ngiloke ngibambezeleka ke ukuthi sibe la but we here now sizo ukubona lengane